Welcome to Dokotela Ncekeza podcast. Okhuluma ngoDokotela Ncekeza. Mfowethu njani? Ngiyaphila bhuti njani? Ngiyaphila mina. Cela uzintroduce kubabukeli usho igama nesibongo ukuthi uphuma nendawo. Sanibona babukele igama ngoAndile Sibongo Khanyile. So entuzuma ka Alright. Ulethwe namhlanje mfowethu. Into engilethe namhlanje ukuthi uma waboshwa ngensolo zokuthi ungidlengulile. Into engifuna ukuzoyiprove ukuthi abantu lokho abakucabangayo akusikhona. Alright. Bathi wakudlengule. Into enjalo. Ubuneminyaka emingaki ngaleso sikhathi? Iminyaka ngangisana 13. Alright. Okay, woza naso story mfowethu. Siqale ekuqaleni usho nje ukuthi yaqala kuphi lento kwenzakalani? Kushuthi ngoba bese ngishithi ngangina 13. Yeah. Sasiphila ekhaya kwakuyimina abafowethu ababili ababebancane kuyimina engimdala kubo ubaba. Shuthi siphila impilo eright ubaba etohoza benoma bezama indlela ukuthi siphile besikhokhela ngisho school fees. Okay. Shuthi lento ihambe siphila kahle. Ubaba aqale kancane egula ehanjiswe eclinic. Nathi ngoba sasabancane sasingayinaki. Makhambe isikhathi ubaba egula ephinda abe right. Lento singayinaki sicanza umkhuhlane odlulayo njengabantu bonke. Kushuthi ngelinye ilanga ilento imvuke ngisho ebusuku. Uma mphuthumise esibhedlela ingalapheki simhambisa kubantu besizulu ingalapheki ebuye ubaba ezohlala ekhaya egule njalo. Lento iqale lokho iya ngokuya ibanzima kubaba ngoba esengakwazi ngisho ukuhamba mase simvukile ethi maphefumula kube ngathi uyangcinyeka esifubeni. Shuthi makhamba lento lokho imudla ubaba wagcina seshona. Athi maqala eshona ubaba izinto zaqala ke ekhaya zanzima ke. Uma esengakwazi usikhokhela ischool fees indlela yokusiphilisa kahle isingasafani nale esasiphila kusakhona ubaba. Uthebe nibanga ekhaya? Kwakuyimina abafethu abawu2 abancane kubo baba. Okay. Washona. Wasashona ubaba sesasala nomama nabafethu abawu2. Ayiqhubeka. Shuthi maqala ubaba eshona impilo iqala ibenzima ingafana lesasiphila ngoba uma wayemuntu wesifazane nawe ephantelayo. Shuthi egcine sewashela omakhelwane. Bemholela R50 kwesinye isikhathi bethi bomholela makuphela inyanga. Kunzima mfethu impuphu sasesiyibola ngisho komakhelwane. Eyitolo sesikweletile sesaze savalwa ngisho emabhukwini okukweleta eyitolo. Siboleka ngisho amafutha komakhelwane sinana yonke into osawoti senze sivuke ekseni sesikole nasozama impilo engcono. Shuthi makuhamba isikhathi uma enza lento kwashela abantu nathi ngama weekend sibuye simsize kokunye nathi sithola amatoho lapha nalapha sigenca otshani emagcekeni abantu nathi sithola imali sine kuma akwazi ukuhlanganisela isishebo santambama. Shulento ihambe ngokuya silokhu sambe senze njalo simsiza ngama weekend. Kwathi ngolunye usuku wayeqeda khola nathi siholile sayihlanganisa imali samnika uThambo othenga ukudla okuzolasta kuze kuphele inyanga. Ehamba uma etown umefika etown athenge nje yonke into afone komakhelwane usicela simhlangabeza ntambama. Nangempela omakhelwane bethumela izingane zifike ekhaya zisho ukuthi uthe uma wena umhlangabezeni. Nangempela sithatha ibhara sinyuke nabafethu sikhiye endlini. Sifike estopini masifika kulontuzana sifica itekisi ayikafiki silinde afike uma efika ehlise neimpahla sifake ebhareni impahla. Ngiqhube mina ngoba bafethu bephatha oplastic laba balula kanje banama chips ngoba vele ingane zayithandela ama chips.
Qhube mangifika ekhaya ngifika ngifaka zonke izinto efrijini, emakhabetheni ngiyataka kanye kahle. Sengilinda ukuthi uma aqala amabhode ngoba sesiwawashile aqala athi ukupheka naye. Efike engithume esitolo airtime. Hayi, ngithatha imali nami ngingabuzi lutho ngiye esitolo. Mangifika esitolo ngithenga airtime wayesebenzisa MTN. Alright. Fika esitolo ngithenga MTN ngibuye. Mangibuya ngimnika uma ngihambe ngiyohlala nabafethu sibuka iTV. Sizuma lokho eshwashwathe ekamerweni ngathi khona umuntu akhuluma naye. Hayi. Xa-ke mina ukhuluma noba uma ngabe useyajolana. Hayi nginganaki siqhubeke sibuka iTV. Hayi ngizwa isikhathi siyahamba uma akaphuma ekamereni lokho ekhulume nefoni. Angitshela abafethu ethi bafethu niyayizwa lento engizwa ukuthi uma ekamereni lokho ekhulume nefoni akasasuki bethe abafethu asambe sisiye kuyena siyozwa ukuthi kwenzakalani. Masifika asixoxe uma siphume sibuka iTV iphinde ifike lento uthe usixoshelane ngoba phela uma ukuthi into engekho nzima ngaleyo ndlela bengeke asixoshe. Asibuye masibuya silalele sicabheni sizokhuluma nomunye umuntu. Mabexoxa uma nalomuntu baxoxa ngemali esheshayo. Ayisho ukuthi singanaki thina utheyani le mali esheshayo kodwa abafethu kubafikele lokho ukuthi imali esheshayo imali kanjani. Nami ngangazi ngoba ngangisayingane. Bexoxe nalomuntu kuze kufike isivumelwaneni sokuthi uma uzofaka imali 1.5 ukuthi ingene kulomuntu mase lo muntu emfakela le mali esheshayo. Shuthi ihambe lento lena emfake ehambe uma komashonisa. Mefika komashonisa ayiboleke le mali. Ayiboleke bemnike abuye ayifaka. Mayifaka le mali ithi lenyanga le akulinde kuze kube intambama khona imali izongena kahle. Mana lo baba lo umama wakho ayithola play number kalo baba. Khona elinye iphepha esalithola esahambile ekamashonisa elalibhalwe uMagic Wallet. Imali yabo imali esheshaya magundane mase kuba nezinamba kuleli phepha leli. Alright. Shuthi ahamba uma aqala amabhodwe sixakeke thina seyani le mali esheshaya elindiwe. Ahlale uma apheke ephake sidle. Athatha ifoni aphinda ekamereni futhi aphinda phone. Phinde futhi bekhulume nalomuntu sondele nathi. Solalela ukuthi kanti kwenzakalani ngoma namhlanje ngoba vele sasilibonile iphepha. Sesifuna ukuzwa ukuthi le mali leyakhulunywa ngayo iyisima kanjani. Masifika siyabezwa bayaxoxa futhi. Silalela ukuthi uma le mali lena ayikangeni ithi lenyanga le kudingakala omunye 1.5 ayenzekanga lento ngendlela ibicabanga ukuthi izobalula ngayo. Maye ephinda uma ehambe kwenyanga le kuye kumashonisa lo kabolekeni 1.5 hayi bemboleke futhi omunye 1.5 bese kodwa kuthiwa ukuze bemboleke lo 1.5 dala bekhona azobambisa ngayo ukuze bemthembe. Ahambise kube iID yakhe mase kuba iTV. Sasala mfethu ekhaya singabuka iTV thina. Kubanzima ngisho ubuthongo ukuthi bufike. Ngoba sasesijwayele ukuze silale kumele sivule iTV sendlale sibuka iTV mase siyazumeka silale. Kunjalo vele. Shuthi ebefike labantu beyithathe le TV le. Nale ayile pass lama khanjwe bemnike omunye 1.5 aphinda amfakele lo muntu uma emfakela futhi u1.5 uthatha inyanga ngoba kwakusetshenziswa uCapitec noCapitec imali so Capitec ya Capitec vele. Shuthi lenyanga ingene imali ithi akulindwe futhi kuphinde kube intambama. Hlala uma alinde ishaya intambama amfonele lo muntu athi imali ayazingene okwesibili futhi uma wayeseqala ukusola ukuthi lento yalenyanga into engekho
ngoba vele into kanje izijwayele ukwenzeka. Futhi uma usebona le mali le esihambile ibola kule nyanga plus ne TV nepass lakhe okungeke sabuye uma imali engayihambisi kumashonisa. Shuthi ithini inyanga ithi cela futhi aphinde afake u2.5 okuzogezwa ngayo imali ngembuzi ukuze ingene kalula because idinga ukuhlanjululwa manje. Imali isi-ready kuphela kushoda ukuthi ihlanjululwe. Imali le ayilindiwe kwathiwa kuzongena malini? Imali ayilindile uma kwaku200,000. Ufaka nje 1.5 kuzongena 100,000. Mesiyabuyile imali ize ngakuwena. Hayi alright ayiqhubeka mfowethu. Kushuthi uma ahambe ekwenyanga njalo kumashonisa lo wayesembambise nge-TV afike asho alibike udaba lakhe ukuthi ucela kumlontuzaneni ambole imali engango2.5. Ixakeke umashonisa ukuthi kanjani ungakayikhokhi le engisanda ukuboleka yona usuzwabambisa nange-TV nepasi. Esho uma ukuthi uyacela manje le mali le idingakala ngokuphuthuma. Shuthi lo mashonisa ayinqabe lento ngoba uyabona imali ayikhokho kunothi ikhokhe kuboleke kwenye futhi. Ahamba uma ekule kumashonisa wesibili. Mefika kumashonisa wesibili kwakumashonisa vele oyengajwayelekile endaweni. Noma babengazani emtshela uma uthi cela mbole imali engango2.5. Ethini mashonisa ethi ngeke kwazi umbole imali engango2.5 since bengajwayelene. Ethi uma uzobambisa ngefridge nangempela avuma mashonisa befike ekhaya belithathe ifridge kuthululwe inyama ngemfethu ezayisanda kuthengwa ithululwe zibekwe lapha ivuza igazi khona lapha. Belithathe ifridge bethi futhi leli fridge lidala yini enye singabambisa ngayo esebenza ngogesi ekhona endlini ngoba iTV vele ayisengasekho. Esho uma ukuthi hayi ngathatha isitofu u4 plate ngoba vele sikhona esinye sosisebenzisa. Ananga impela siqukule isitofu ifridge kufakwe emotweni behambe nakho mabehamba nazo lezi zinto lezi uma athi asikhuleke isimo sobuyela esimeni njengoba sasiyikhona kusaphila ubaba. Anathi ngoba sasizingane khohliseka kalula vele. Sikhuleke nathi sasivele uma uyazama ukuthi siphile impilo eright. Kuhambe eyifakele lenyanga le 2.5. Hayi ithi inyanga akulindwe kube intambama cause isazama ukuhlambulula le mali uma akayifunayo. Kuhlalwe kulindwe ishaya intambama efone uma lenyanga ayimfonele uma lokho efonini kuphela. Afone abuze kanti kwenzakalani ngale mali indaba engangeni. Hayi isho lenyanga le ukuthi icela aphinda afaka u5,000. Omunye ngaphezulu wale mali akasayifakile. Qala imshaqe lento uma ngoba esesimeni sokuthi usebambise ngazo zonke izinto ezisendlini ezisebenza ngogesi ngoba kwasekuhamba iTV. Ifridge, istove sesingenayo enye into esizothi sobambisa ngayo kulo 5,000 ufuna inyanga. Anqaba uma asho ukuthi ngeke kwazi ukuthi aphinde afake u5,000. Ithi lenyanga uma efuna le mali uzozama asho ukuthi uma hayi usazozama kodwa akathembisi lutho. Aphuma uma ekomashonisa labo eqale kulokuqala lo sasibambise ngayo iTV nebhasi. Asho ukuthi ngoba wayeshilo nasekuqaleni ngeke kwazi umboleka enye imali le enye engakayikhokhi. Kule yesibili mefika kule yesibili ayitshele nayo ukuthi cela emboleka u5,000. Uyathembisa uzoyikhokha madozi inkinga kuyaphuthuma. Esho mashonisa sinasekuqaleni nguboleka u2,000 wawutheke yaphuthuma and awukhokhi.
Encenga uma uLonduzana encenga umashonisa hayi enqaba umashonisa. Ebuya uma siyambona ukuthi akaphathekile kahle une-stress ebuya ekhaya. Siqale nabafethu sokole kanti sekwenzakalani ngoba uma wayesithembise ukuthi sizophila impilo engcono. Hayi abafethu bethume mina njengobhuti wabo omdala ukuthi ngiyozwa ngima ukuthi kwenzakalani. Mangifika uma ngichazela ukuthi eqala ethi kodwa ngingabatsheli abafethu ngoba ufuna befocus esikoleni ngoba sabancane vele. Angitshela ethi izinto ayihambi kahle endlini. Mase yangichazela ukuthi waye etown eyothenga wahlangana nabanye abafethu ababegqokile begqokiswa komkhaya. Bamnika iphepha elinelezi zinto magic wallet kube amagundane imali esheshayo masekuba nezinamba. Wangichazela ukuthi lonto leyo suke ufonela lezo zinamba bese usho imali oyifunayo. Mase bakuyalela imiyalelo yakho ukuthi kumele wenze njani ukuze uthole le mali le. Xa-ke mina ukuthi manje ubani ongamfakela le mali le o1.5 labo bafaka wena mase sekunika imali enkulu kanje. Ethi uma ngingabe ngisayisho lonto la ngisese ngiyeka ngoba vese konakene. Ayifone lenyanga le eyitshela ukuthi le mali ayifunayo akayitholi. Mesithini lenyanga ithi into ezobalula ukuze uthole le mali le. Lala nendodana yakho endala kunazo zonke ukuze uthole le mali. Qala uma enqabe ethi solwenza kanjani ucansi nengane yami engizalayo. Isho lenyanga ukuthi uma uyifuna le mali uzokwenza lokho engushoyo. Qala uma evalele ekamereni engazi na uzokwenza njani. Angibize bebaxosha abafethu abancane esikhiye isicapha. Mekhiye isicapha xa-ke mthi kwenzakalani. Ngihlale phansi nami ngicansi vele ngiyabo khona engikwenzile mhlasimpe sengizothola phela. Hey sizoshawa. Hey ngathi phela izingane ziyashawa. Hey ngididekile manje mina ngihleli kusofa ngiyacabanga ukuthi kwenzakalani manje. Hayi ahambe ekamereni uma angibize mangifika usegumlile unjena nje. Xa-ke ukuthi uma le stress sakhe sasemlahlekisa ngomqondo yini. Ngidideke ukuthi kwenzakalani manje. Ngimbuza ukuthi yini maye lento oyenzayo ethi khulileka wena sifuna le mali anthi uyayifuna ukuphila impilo engcono. Ngithi impilo engcono ngiyayifuna vele kodwa hayi kanje ethi uma uyifuna impilo engcono uzolandela into engutshela yona. Nami ngithule hamba isikhathi ngimile uma ulokho echofa ifoni angene lapha ku record avideorize ngecamera. Ayibeke eceleni kombhede engene embhedeni afike elala embhedeni athi angikhumule nami. Xa-ke ukuthi mina ngikhumulelani ethi khumula uze la weze ngibize nangesilima. Thona isilima wena kodwa umdala uhlule ukucabanga esho lezi zinto ezibhlungu. Nami ngicine sengiyijob uthazi ukuthini awuthi ngikhumule siyenze lento because vele lempilo esiyiphila ayikho lula for abafethu abancane. Kuzoba nzima ukuthi be-understand. Angikhumule ngize nami sizame le ngisho ukuthi itotolo zingavuki ngoba nama ngazi kwawenzakalani. Ethi uma ngiyiphoqa gcina ivuka nami phela ngiyiphoqa kuze kufike ekuthenini iyavuka asiyenze lento. Mhlawumbe lento sayenza kwaze washama uLonduzana kwaba u5 minutes. Athatha ifoni uma acishe ivideo ngigqoke nami uLonduzana ethi angaqale ngivule eminyango ayithumelele lenyanga. Hayi kuhlala isikhashana lenyanga imshaya ngobluetooth uma hamba isikhathi ethi angihambe ngiyodlala uzongibiza makhona akudingayo. Hambe ngeminyango bengibuza abafethu uthade bexoshwelana. Hayi ngithi mina abafethu adlaleni sikhohle okunye uma uneyinkinga endlini. Sidlale nabafethu udlale angibize uma ngize mina ngibuza ukuthi sekwenze njani manje asho ukuthi lo muntu esimfakele le video uthi ayibonakala ubecela siphinde enye futhi. Hayi ngithi mina wena
kanjani ngoba le video iyabonekala mfethu le video iyayibonekala ubone thabole iyabonekala ngibuthi iyabonakala nje male video athuma angithule ngikhumule mina ngoba vele ngamshiya sakhumulile ngaba futhi esakhumule ngakaqobo ayibeke futhi ifona ashaya ivideo futhi siphinde futhi sibuyele empedeni siyenze lento silale sinoma nakhona ngicansike khona kwabo 6 minutes ngoba esefuna ukwenza sure ukuthi iyabonekala aphinda ithatha ivideo ayicisha ayithumelele lenyanga phinde kuhlala isikhashana athi uma ngihambe ngiyodlala usayopheka pheke asibize sihlale endlini kwase sekuntambama sidle sigeze hlale sesilinde ukuthi silale ke manje ngoba vele isingekho iTV soyibuka sesihambise kwamashonisa masihlala kungena ucingo efonini yama alithathe ahambe ekamereni njengenjwayelo vele mefika ekamereni akhulume nalenyanga le bexoxe isho ukuthi sifuna imali engango 5000 manje axaye kuma owani 5000 ngoba sengikunikile yonke into asho ukuthi uma ungawukhokhi le mali le video ngizoyiposta axaye kuma ukuthi uzoyiposta kanjani ivideo ngoba kusho wona athi asilala ithini inyanga ithi wena mama unenkani imali manje usuzoyikhokha sekuzoba 10000 ngoba usunenkani ngoba wayezamemeze seyithuka lenyanga le agcina seyinyuswa kwabo 10000 hey saxake ukuthi lo 10000 owani ngoba ekuqaleni size silale kwakumele akhokhe u5000 wamhlula 10000 sezokhokha kanjani hayi uma adideke nawe uthi uzokwenza njani aboleke komfundisi esontweni anthi wayehamba inkonzo mama besontwana aboleke komfundisi esontweni imali yebandla sikhwameni okwenziwa ngazi izinto okunikelwayo kanje aboleke umfundisi asho ukuthi umfundisi ngekwazi ukumthathela esikhwameni sesonto yena akalinde inyanga ezayo umfundisi uzomboleka kweyakhe imali hayi kweyesonto hayi uma ahambe ngoba le mali wayidingela namhlanje hayi kwekupheleni kwenyanga aboleke nakubangani bakhe uma kulaba yesonto nabo mama esontweni aboleke nabesho ukuthi imali engango 10000 abanayo nale abanayo inezidingo zawo kumele bezenze ayiqala uma abuye ekhaya simbone akekho right bebuza abafethu ukuthi kanti fethu ngoba wena ujwayele uma ukukubiza yini kanti le emdlayo ngisho ukuthi ayikho into edluma nina khulekani nifocus esigele niphasa ngihambe ngimbuze ma kwenzakalani asho uma uthi le mali akayitholanga umfundisi akalinde kuphela inyanga ngekwazi ukumcaphunela esikhwameni sesonto ngicake mina ukuthi kanjani umfundisi engamniki le esesikhwameni sesonto amcaphunele mase kuthi makuphela inyanga le bezomnika makuphela inyanga eyibuyisele esikhwameni esembolekile le asho uma uthi akakazanga waboleka nakubangani bakhe laba omama asonta nabo nakhona kwayifanele ngisho mina ngithi ma lenyanga yakodwa mina ngayisola kusase eni ayifonela uma enyanga ayitshela ukuthi imali ayihlangananga leyo oyifunile isho inyanga ukuthi nginikeza u24 hours waphela lo 24 hours le mali le ningakayilethi ngiyayiposta le video enkundleni zokuxhumana ayina ngempela sihlale isikhathi umakazi imali uzoyiboleka phi fonela omalume nabo babalisa bathi abanamali fonela omamncane nabo bonke abantu abasondelene nabo bafonela uma eseze ekhala mfethu ubone thabo mase siqala ukubanzima futhi uma wayesengasaphathekile kahle umbona nje ukuthi akekho right ifoni wayicisha u2 days futhi mihlala ifoni off u2 days silokhu siyibuza thina ukuthi icishwe leni ifoni futhi wathi mihlala lo 2 days gcine nami sengithi awuthini nyonyobe ngiyocheck ukuthi yini lecishe ifoni futhi mangifika
ngifica ibekiwe nje ihleli phansi kanje ngescreen fe ngivuse iphethini ivele ngangiyazi Okay. ngivule ifoni ngingene efonini mangena iqale nje ithule ifoni ngisusa ibhanoyi laphezulu kube right kuvele kungena ama miss call enyanga ingeni mhlawumbe ayela ko 10 kanje ilandelana ngena ngivula idatha ngihambe ngiye ko Facebook mangifika ku Facebook gcwele amalontuzana ama message inqwaba mangena kwaukhona nje isithombe kanje isithombe sami noma silalana bese kuba nama comment ngezansi shuthi i-caption yalapha yayithi faka inamba ngu-add khona uzobona ivideo siphelele Yo. Ake ukuthi kanjani manje kwenzakalani yabo mbona abantu abaningi bayefaka inamba lapho kwabantu vele abasondelene noma shuthi kungene nama message akulontuzana ku WhatsApp mangena ama message ku WhatsApp ngiye khona kwakune group yomphakathi kube group yesonto ngene egroupini yesonto mangifika kukhona le video leyo mama bayakhuluma nje impela khona baze bem-inbox uma besho ukuthi hayibo nayi ivideo yakhe itrend la ninondodana nenza ucansi kanti kwenzakalani yini eniyenzayo lapho ngoba sekwashona ubaba walapho ngimvusa umama ngithi ma ethi yini ngithi ma vuka avuke nawo uvuka uyambona ukuthi akekho right aqala ngithethise-ke ethi ifoni yakhe ngiyivuleleni ngisho ukuthi ma isimo sibe la ngaphandle angibuza ukuthi kwenzakalani kanti ngimkhombisa ivideo mina aqala khala uma ethi lenyanga le iyenza ngempela lento shuthi impilo yakhe nje sekuphelile ngayo ngoba sekupostwe le video ngithi mina khuleka masoba right shuthi khambe ngakusasa ekseni kwase sekugcwele nje impela abantu eminyango bekhuluma nimhlanga nomuntu ukhuluma ngale video hlanga nomuntu ukhuluma ngale video sesisaba ngisho ukuphumela eminyango siyodlala sihlezi sikhiyini shuthi lento igcina isize sekucommentwa kuthiwa lo mama akaboshwe ngoba udle ngilingane encane shuthi kuma comment kulokho esabalala nomuntu uthi akaboshwa akekho uthi akangaboshwa bonke bathi akaboshwa ake-ke mina ukuthi useboshwelani manje ngoba phela yena akenzanga lutho umuntu ongabe yaboshwa inyanga ngoba iyona ephoqa uma hayi nangempela kube khona abasho ukuthi abayamazi ukuthi uhlalaphi kusho bona yalaba olontuzana bangani bakubasesontweni mesho ukuthi abayamazi ukuthi uhlalaphi mabefika amaphoyisa endlini afika angqongqoza ethi uma singavuli aphinda ngqongqoza ethi uma asivuleni ngoba ngathi lento iserious mazivula kwakuye mina futhi ngiyovula ngifike ngivule ngidonsa ihandle ngutshela ukuthi impama yokuqala yangena ngiyadonsa kwangena impama kwathiwa freeze ngaxake ukuthi kanjani manje bamthatha uma bathi bazomtholela bona ummeli uma engenayo nami ngangisamncane ngixake ukuthi ummeli wani manje ngoba phela lo muntu akanacala onecala inyanga bemthathe khanjwe naye makhanjwa naye siqale thina sihlale ekhaya sikhiye ngoba sesizingane siyasaba manje sibona siyophinde kufika abanye futhi sikhiye abafethu abancane basadidekile ukuthi kwenzakalani imina engazi ukuthi ingane bembopha nakhona futhi ngangaliboni icala lakhe lapho ngoba inyanga phela emlontuzana elile ethi emphoqile ukuthi akenze le video le shuthi sihlale aboshwe uma mhlambe waboshwa u15 years kanje ngoba namanje akakaphumi hlale nabafethu ifoni yami babeyishile ke vele ngifone mina ngifonela umalume emakhaya ngithi malume uma uboshiwe sisele sodwa la asazi sophila kanjani besicela uzame imizamo yokuza uzosilanda
Anangempela ethi umalume asilindeni uzovuka ekseni ezeza usilanda. Silale sipakishile yonke into esizoyidinga siyibeke eduze. Nangempela umalume afike ekseni. Abo lokho ebuza ukuthi kanti kwenzakaleni ngisho ukuthi malume ngizokuxoxela masifika emakhaya. Nangempela esithathu umalume sithathe impahla zethu sambe masifika emakhaya sifika basibingelela sifika bakhona impela abantu izingane zamalume nomalumekazi bahleli ku right. Sifike sihlale nathi besamukele kahle. Sikhululeke ngimxoshwe ilontuzana izingane lezi ezincane mase ngiyamxoxela umalume ukuthi into eyenzakalile. Ngiyabonga imxoxele nje ukuthi inyanga yathaka lontuzana akazama imali ukuze athole imali esheshayo. Kwagcina sekufika ekuthenini mina noMasilala. Malume aqala exakeke ukuthi usisi wakhe sengaze lale nengane encane ngenxa yemali. Yabo ngiphume nami ngiyodlala besale bexoxa benomamazi endlini. Ngibuye mina ngibuya ngikhululekile ethi umalume usazosibhalisa esikoleni. Asibhalise esikoleni singene sithenge uniform singene sifunde kahle. Ekuhamba isikhathi ethi umalume sengiyindoda manje ngangisamncane ethi umalume usuyindoda mfana wami mina isikole angisiqedanga ngoba ungibona ngiyindoda isikole angisiqedanga nawe kuzomela ungasiqedi ngoba abuka abafweni kumele ubazamele. Ngixakeke ngithi kanjani malume ngoba mina ngisamncane engifuna ukukwenza ngifuna ukushintsha isimo sasekhaya ukuthi sinabafethu siphile kahle. Athi wena uyasiyeka isikole manje into osuzoyenza uzohamba nami siye ehlathini sigawule inkuni sidayise. Hayi ngiqale ngixakeke mina ukuthi umalume aseyijika indaba ngoba phela la ngazi ukuthi besizophila kahle ngize ngiqede isikole. Hayi ethi umalume kusasekuseni siyahamba siyehlathini nangempela kusekuseni sihambe siyehlathini sigawule sidayise inkuni. Engithethisa indlela yonke ngihlule ukugawula ukhuni ethi mina ngiyisilima ufuza uyihlo ethweni isilima ufuza uyihlo. Ingiphatha kabuhlungu lonto ngoba baba phela usewashona. Lokho engibiza ngesilima sidayisa lezi inkuni babeyithenga ngabantu kulowo lontuzana kwaku-R50 ilento eninyanda lokho. Alright yeah. Kwaku-R50 sikudayisa u-R50 sithola imali kuhlanganisela ishebo kulale kudliwe. Hamba isikhathi umalume lokho eqala kancane ehlukumeza nabafethu. Gcine sengimbuza malume uyenzelani lento ukuthi thina nabafethu uhlukumeze kodwa ezakho idodosa. Ethi mfana wami ngoba ngiyakubona ukuthi usuyindoda shothi iphumela yakhe inciwake. Ethi mina malume yona impilo osilandele yona le. eThekwini uthi usilethele amakhaya uzohlukumeza. Ethi umalume mfana wami usulokhu ngiphendula umuntu omdala akaphendula. Kuhamba isikhathi lokhu ngiphila kanzima. Impilo yethu ayibanga mnandi emakhaya. Yaba nzima mfethu. Hey, namanje usahlala khona komalume? Ya, ngasho ukuthi ngisahlala khona yize nomalume esashona sengihlala nomamazi kuphela. Oh, alright. Eish. Hayi, qhubeka mfethu. Shuthi kuze kufike ekuthenini umalume agule naye. Naye ugula ngalendlela kwakugula ngawo ubaba. Simhambise naye lontuzaneni kubantu kulento le kodokotela. Yena samqalisa eclinic ngoba kwaqala kuyinto encane. Masimhambise eclinic afike eclinic bemnika amaphilisi ezinhlungu mase yabuye. Phinde lento ngisho waphuzile amaphilisi ezinhlungu imvuke. Simhambe sisho lo muntu lo akanazi inhlungu uyagula. Besho ukuthi into akayidinga ukuhanjiswa esibhedlela. Uhanjiswa esibhedlela bemhlinze mabemhlinza tholakala ukuthi akonakele lutho. Abuye aphinda agule futhi cansi kwakusebusuku kanje.
agule kufonela ulontuzana iambulance besho ambulance ukuthi ngeke bekwazi ukuza ngasekhaya cause kubanjwana inkunzi thina sizameni ukuthi sithwale umalume size naye mhlambe emgwaqeni omkhulu la bazokwazi ukufika khona simthwala umalume sinomamazi sambe naye mhlambe sahamba cishe lapheli hour samba siphumula simbeka phansi esengawazi ngisho ukuphefumula lokho umoya ngathi uyavaleka la sifubeni simthwale sambe naye sambe kuze kube kuyaba siyafika elontuzaneni emgwaqeni omkhulu sifonele ambulance ishuthi hayi sesifikile emgwaqeni omkhulu seningeza kayi beza beambulance besho ukuthi ngeke bekwazi ukuthi behambe nathi sonke ungcona kugibela oyedwa abuyele ekhaya agibele umamazi ngijike mina ngiyogada izingane ekhaya ufike ekhaya ufike ngihlale nezingane sihlale kube right ngihlale kulalwe kusekuseni umamazi useyafona fona komakhelwane eshuthi abasitshela ukuthi umalume usedlulile emhlabeni yena uzobuya emini ezekhaya hayi shaqeke thina umakhelwane besitshela lezi zinto umalume ushona kanjani ngoba uyena umuntu obekwazi ukuthi azame indlela ukuthi siphile ekhaya hayi abuye ngempela mamazi emini asitshela hayi umalume wenu useshonile hayi mina ngingakhali ngoba vele wayengihlukumeza khali izingane lezi ezincane akhale naye phumela eminyango mina ngiyoyidlalela ngibuye sengizodla ngidle siqhubeke nabafethu laba abancane sambe sodlala sonke nalezi ingane zamalume sidlala eminyango khamba insuku hambe kuthi ngeweekend kuba umncwabo wakhe umalume makumncwabo kufike abomndeni befike bebaningi kuncwatshwe kufike nabafundisi kuncwatshwe behambe labo makhelwane nomfundisi kusale labo bomndeni bebefikile kushiwo ukuthi thina nabafowethu kumele sisuke la singahlala nomamekazi sambe siyohlala nomkhulu hayi sisho ukuthi umkhulu usemdala ngeke kwazi ukusinakekela cause sabancane thina kuze kufike ekuthenini sihlala nayo mamayazi nomkhulu naye wagcina seshonile ke ikhehla sihlale nomamayazi kuhambe sihlala naye ngoba naye manje uyagula naye kuthi uphethwe yini angimazi ke kodwa uyagula nje impela uma wakho since waboshwayo ukamvisit ejele kwahamba nje wayombona hayi bengakaze ngiye awukaze nje lutho umalume kodwa yena wahamba nomalume nawo bengakezeye cause wayethi yena usabe ihlazo lokuthi uyovashela umuntu owalala nengane encane bebezwana kodwa before yena nje noma wakho ngeke ngisho ukuthi bebezwana ngoba bebengasibona nje abantu abajwayelene alright futhi manje yini oyicela uthanda bekusize ngayo nje ubufike kule show into engicela ukuthi abantu bengisize ngayo ukuthi amaloya engizamela indlela ukuthi kutrackwe ibank account yalenyanga le nami isakhona ilontuzana imininingwane yebank yamane yalenyanga efonini ukuthi bezama indlela ukuthi bayitrack iboshwe kuze kugcineni labantu abasolthuma wangidlengula beprove ke wrong cause umakaze ngidlengule mina wayephoqwa ilenyanga le siso sami ukuthi iboshwe yona kuphuma uma hayi ngikuzwa kahle mfowethu ngikuzwa kahle manje yini ekumisayo manje uthi uyombona uma wakho ngoba phela usukhulile manje into engimisayo ukuthi umamekazi wathi angingayi komvakashela manje umvakashela ngihambe ngabe ngisabuya kwakhe shuthi abamthandi kahle kahle abantu into enjalo ngoba vele
noba umalume nawe engamthandi noma mazi na akamfuni vele. Kodwa wena usamthanda uma wakho. Hawu ngeke ngisho ukuthi angisamthandi ngoba phela uyangizana. Yeah. Futhi ayikho into embakayenza wayefostwa ile nyanga le. Abafowakho obhuti bakho balazi iqiniso. Bebengakalazo kwamanje kodwa bese ngihlela ukuthi ngibatshele nabo ukuthi bebeke esithombeni ukuthi kwenzakalani. Hayi kulule mfowethu. Yabonga ukuthi ufike kwishow. Okay hayi esophuthi abantu uzobathola bazokusiza mfowethu. Yebo. Yeah kodwa ngicabanga ukuthi kumele uhambe nawe uyombona uma ejele. Kumele uzame indlela impela. Ngizoyizama indlela yokulibona. Hayi. No, thank you for watching guys. If you have anything to say, email me on this email ezovela la screenini or uzongithola ku Facebook, hamba ku Facebook Messenger uyongithumela imessage lapho. Usho story sakho, ushiya inamba yakho ngizobuyela kuwena. Thank you for watching. Please like, share and subscribe. Siyabonga. Ayabonga mfowethu. Yeah.